Hallelujah. I want us, bazalwane, to speak about the desire of keeping the desire of keeping the presence of God in our lives. Hallelujah. Iyazwakala, bazalwane. Uthi ke uDavide, "There is one thing I ask from the Lord." Yinye into engiyicelayo kuNkulunkulu ukuthi ngenze njani, bazalwane? Ngihlale. Hallelujah. Usho njalo, angithi, bazalwane, uDavid. The only one thing that David desires ukuthi ahlale in the presence of the Lord. Iyazwakala, bazalwane, ebukhoneni bukabani? BukaNkulunkulu. I want to speak in 2 minute time, ngizama uku expanda the importance of dwelling in the presence of the Lord before we go to the benefit of dwelling in the presence of the Lord. Kukhona ukubaluleka kokuhlala lapho, bazalwane, ebukhoneni bukabani? BukaNkulunkulu. Ingaka ethi uDavide, kuyo yonke into ekhona nesengiyibonile, that I've experienced, that I've seen, kodwa yinye yivo into that I desire to do is to dwell in the house of the Lord, is to dwell in the presence of the Lord. Ngamanye amagama, ey'ntweni zonke engizibonile, ey'ntweni zonke that I have experienced, ey'ntweni zonke that I've seen, but the only one thing eyenze uDavide waba nexhala lokuthi abe nendawo azohlala kuyona is in the presence of God. Kuyazwakala, bangcwele? We know the importance of being in the presence of the Lord. Ukubaluleka ukuba sebukhoneni bukaNkulunkulu is that, number one, ukuthi uma ukebukhoneni bukaNkulunkulu, we are aligned with him. Une alignment noNkulunkulu. Umunye nobani, bazalwane? NoNkulunkulu. It's very important for us as a church, as individually, as we are born again, we are the Christians abamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, ukuthi sibe align naye lo esimamukeleyo. Kuyavakala, bazalwane? Ukuba align naye kusenza ukuthi abe nendawo kithi yokuhlala. Amen, bazalwane. Simenza ukuthi uNkulunkulu abe nendawo lapha, bazalwane, kithi yokwenza njani? Yokuhlala. We become a dwelling place of his presence. Siba indawo la uNkulunkulu enjani, bazalwane? Ehlala khona. Without us be aligned with God, in other words, asikwazi, uma singekho align naye, naye akakwazi ukuba align kithi. Kodwa uba align kithi because si align naye. Yithi esesimvulele indawo yokuthi anze njani, bazalwane? Ahlale kithi. We will never taste the goodness of salvation if you never tasted the presence of God in your life. Ngeke ubazi ubumnandi bensindiso ubungaka ungabazi ubumnandi bobukhona bakhe empilweni yakho. In other words, kubalulekile ukuthi uNkulunkulu akabe present in your life, akabe khona empilweni yakho, so that you will taste the goodness of the salvation. Insindiso, bazalwane, imnandi uma yena ekhona. You are able to enjoy and explore ekukhonzeni kwakho uma uNkulunkulu enjani, bazalwane? Ekhona. You cannot walk the journey of salvation without the presence of God, ngoba awukwazi ukizwa amandla akho uNkulunkulu nothando lwakhe uma yena engekho empilweni yakho. Can I make an example in this before we go forward, bazalwane? You'll never experience uthando lwami if I'm not present empilweni yakho. How can you experience uthando lwami uma ngingekho empilweni yakho? Ukwazi ukubona ukuthi ngikuthanda kangakanani, ngikuhonorisha kangakanani ngokuthi nginjani, bazalwane? I'm present in your life. Ubukhona bami empilweni yakho ila ubona khona ukuthi uthando lwami lungakanani. Kuyezwakala, bazalwane? But if I'm not present, noma kuthiwa ngiyakuthanda, ngeke ulibone uthando lwami ngoba ngikho. Kuyazwakala, bazalwane? In other words, nathi siyibandla likaKristu, uNkulunkulu uyazi ukuthi siyamthanda. Kuyazwakala, bazalwane? Even a person that is a drunkard loves the Lord. Sike sidlule emathaveni, ubezwe becula yena ingoma yakhona, uba azakhala umuntu eke ethaveni ngoba uyamthanda uNkulunkulu. Amen, bazalwane. They love the Lord, amen. Kodwa ubungabi khona kwakhe, ngisho umthanda, kumenza ukuthi lolu thando analo lumveze la ekhona. Amen, bazalwane. Engabe ukhona uNkulunkulu, ngabe akekho kuleya ndawo, but the presence of God imi. Asikwazi to walk a journey with God of salvation without the presence of God in our lives. Amen, bazalwane. Yintoni oyifunayo wena? You want things from God, you want blessings only from God. Amen, bazalwane. Uthi uDavide, "I've seen everything." Ngizibonile zonke izinto, ubukhosi ngibubonile, ayikho into engingayibonanga, kodwa yinye into engiyifunayo, ukuba mangihlale ebukhoneni bakhe, because in his presence is where ngithole khona intokozo. Ebukhoneni bakhe yila khona ngithole the full package of the things that I desire. If I have him in my life, uma nginaye empilweni yami, zonke izinto zikhona. When God is present in my life, everything is sorted. Amen, bazalwane. Davide akanayo nencane fear, even for the enemies, even for izimpi abhekana nazo. Ngani, bazalwane? He understood ukuthi i-presence kaNkulunkulu empilweni yakhe, it covers all. The problem yethu, bangcwele, uNkulunkulu is not dwelling in us, we are not dwelling in him. Ingake ethi, "Hlalani kimi, namazwi ami ahlale kini." Masethi, "Nami ngizokwenza njani, bazalwane? Ngizohlala kini." Praise the Lord. Uma ke thina sahlala kuye, automatically uNkulunkulu naye uhlala kithi. We become a vessel yokuhlala kwakhe, siba izitsha la khona uNkulunkulu find rest in us. Kuyezwakala, bazalwane? Ngamanye amagama, uma sikhonza, siye enkonzweni every Sunday, we are not just going to church as a religious act or as a cultural act, kodwa uma njalo siye ebukhoneni bukaNkulunkulu, inkinga yethu senza ukuthi le position yokuhlala kwakhe nokuhlala kwethu kuye ibe activated each and every time. Amen, bazalwane. Kuyazwakala, bazalwane? Into esiphushayo, noma sometimes kungavumi ukuthi uvuke ekuseni, kodwa uphushwa ukuthi nje kunendawo ekufuneke ngiyihlele ukuthi ngihlale kuye. Praise the Lord, bazalwane. Kuyazwakala, bangcwele? Kuyazwakala, bangcwele? Umuya nje esontweni kuphela, uyela ukuthi uma ngingenile ngaphuma. Musukuyela ukungena uphume, yela ukuthi ipresence kaNkulunkulu mayihlale kuwe personally. Have a personal encounter with God. Let God find a place of dwelling in you. UNkulunkulu athola indawo yokuhlala kuwe. Automatically you become a chain, uba ukuba khona ushintsho elenzakayo. You become a vessel, uba isitsha sokusebenza kwakhe. Uthe uPastor Kamusa lapha eScottville, we are the secret weapons. Amen, bazalwane. Wathi uNkulunkulu usenze njengoba sasindiswa nje, akekho umuntu osindiswele nje ukuthi uyo ngeke enze lutho, kodwa uthi uNkulunkulu kukhona abasindisi ukuthi uNkulunkulu abenze has a secret weapons in his kingdom. Praise the Lord. Nawe njengoba usindisiwe nje, wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, now you need to anger more, funa izinto zikaNkulunkulu more. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, don't relax. Enza ukuthi uNkulunkulu ahlale kuwe so that you'll be exposed in the things of God, so that you are uNkulunkulu ezokwazi ukuthi akuthembe ngezinto zakhe. You are not saved for nothing, but we are saved for the purpose, we are saved for the assignment. There is something about you. That's why God has made sure ukuthi this time you are one, umunye kanye naye, is because uNkulunkulu njani unenjongo ngawe. Praise the Lord. Funa ukuzazi ukuthi why kusindiswe mina? Why kusindiswe mina? Mhlawumbe you were worse of them all in your family, but God chose you. Bebekhona abangcono ebebengafaneleka ukuba basindiswe, kodwa uNkulunkulu wabayeka bonke wakhetha wena. Why? God have a reason that he have choose you. Amen bazalwane. Now you need wena ukuthi uvumele uNkulunkulu enze njani bazalwane, ahlale empilweni yakho, God to dwell in you. Nawe you must dwell in him. Praise the Lord. One thing I ask from the Lord, this only I seek, that I might dwell in the house of the Lord. Amen bazalwane. All my days of my life. Asifuni ukuhlala temporary, asifuni ukuhlala seasonally, asifuni ukuhlala when things are going bad, so that God will lift us up and will comfort us during the times of difficulties, kodwa sifuna ukuhlala when things are worse in our lives. Oh God, kuyazwakala bazalwane? Sifuna ukuhlala when izinto zihamba kahle, konke kukuhle, kodwa uthi mina ngizozithokozisa ngoNkulunkulu. Praise the Lord. Kuyazwakala bazalwane? Kuyazwakala bazalwane? There is a beauty in this God, kunobuhle baloNkulunkulu. Angazi noma niyangizani bazalwane. Kuyazwakala bazalwane? Kunobuhle bani baloNkulunkulu. Azi sometimes siye emasontweni because we are expecting something from God. We are not going to church because there is a zeal that we have, but we are going to church because we are expecting, ngoba we know ukuthi there is no other way where we can go and find solutions unless we go to the house of the Lord. Kuyezwakala bazalwane? Abanye beza lokho, akukubi futhi, it's a good thing to do it, kodwa can we anger more? Uma usuyitholile leyo nto, what next? What next? Bapha abantu abathi sizofuna uNkulunkulu, either he gave me, either he does not give me, but uma ngifumane yena. Oh God, bazalwane, hallelujah. It's better to have nothing but have him. Kungcono ukuthi ngibe naye ngingabi nazo zonke ezinye izinto. Kuyini ukuzuza izwe lonke, ube nakho konke, but ulahlekelwe ukuphila kwakho kwaphakade? It's better for me to have God than have everything. Hallelujah bazingcwele. Let's every time when we come to the house of God, sizofuna yena uNkulunkulu. Angazi noma niyangizwa yini bazalwane. Sizofuna bani? uNkulunkulu. Funda iCorinthians. First Corinthians, ngifundele leyo portion so that we can pray. I'm done. Do you know that you are the temple of the Lord? You are not just anybody. You are the temple of the Lord. What is the temple? Amen, Mazala. What is a temple? It's a place of worship. Indawo yokumdumisa uNkulunkulu. Emebuka wena ubuka itabernacle. When God sees you, ubona la kuzoqhamuka khona indumiso yakhe. When he sees you, ubona la khona kuzovela ukubabazwa kobukhulu bakhe. When God sees you, akaboni lento abantu abathi wena uyona, but God sees a temple in you. Shoo. Amen, bazalwane. Amen, bazalwane. Stop be discouraged by the people. Don't be discouraged by abantu ababona opposite of what God sees in you. When you are the precious gift of the Lord. Uyisipho esikhethekile esikhethiwe uNkulunkulu. Hayi bazalwane. Kuyazwakala, bazalwane. It's not, we are not what people says you are. But wena uyilento uNkulunkulu athi wena uyiyo. Wena uyithempeli lakhe. Yes, ufunele sami. Imani bazalwane, umoya kaNkulunkulu uhlalaphi? We are the carriers of his glory. Ingakho abantu bebebona thina, ababoni nje abantu, kodwa babona uNkulunkulu uqobo lwakhe, because his spirit dwells in us. Bazalwane, mani, that's why amadimoni awakwazi ukusibheka direct. They try strategies how to enter, ngoba sigcwele uNkulunkulu bakhe kithi. Umoya wakhe uhleliphi, bazalwane? Lapha kithi. How many times you has escape ey'mele bekufuneka ufile kuzona, kodwa nawe uthi uma ubheke emuva, ngaphuma kanjani? The spirit of God that we are carrying has make you survive worst situations of your life. Amen, bazalwane. Thina siyithempeli lakhe, umoya wakhe wenze njani, bazalwane? Uhlala phi? Uhlala kithi. Yes, zam. Imake uma umuntu ebhidliza ini, bazalwane? Ithempeli, uNkulunkulu uqobo uyokubenza njani? Uyombhubhisa. Yini? Why you want to fight your battles? You are a temple of God. Anyone who tries to destroy this temple, God himself will stand. Stop fighting the battle that ezingadingi wena. Asithi mezizwe ukuthi I am a temple of the Lord. Amen, bazalwane. When situation comes, when imicibilisholo isempilweni yakho, uzimemeze ukuthi I am the temple of the Lord. Nothing that will destroy me, nothing that will touch me, nothing that will come against me. Hey, I am the temple of the Lord. You must tell the devil, you must tell the witchcraft, you must tell the things that are there to destroy you. You are the temple of the Lord. Hallelujah. Noma ubani ozamayo ukulibhidliza leli thempeli, uNkulunkulu wenza njani? Yokubabhubhisa. Uyayizwa ke, bazalwane? There is no need for you to fight. God will fight it for you. There is no need for you to, uNkulunkulu yena uzokwenza njani, bazalwane? Yes, funda zami, sesiyathandaza. Imali ngokuba ithempeli likaNkulunkulu linjani, bazalwane? We are the temple of God. We are the holy ones of God. Lize lithi iBhayibheli, nina ke niyilo. Nina niyilo. Nini bazalwane? Niyithempeli likaNkulunkulu elinjani? Elingcwele. Hayi bazalwane, hayi bazalwane. Nina niyini bazalwane? Niyini nina bazalwane? Who's telling you that you are a failure? Who's telling you that you are nothing? Who's telling you that nothing that will come out of your family that will be good? Uba usho njalo. Wena uyini? Temple of God. Yes. Whoo! Angazi noma niyangizwa yini bazalwane. Angazi noma niyangizwa yini bangcwele. Asiyona lento that the devil has designed that we are. Asiyona lento izimo ezisahlele empilweni zethu zadesigner engathi thina siyilezo zinto, kodwa thina siyithempeli likaNkulunkulu elingcwele. Hayi, cela ukuphinda lento bazalwane. Siyini thina bazalwane? Siyithempeli likaNkulunkulu elinjani bazalwane? Ukuthi izolo something bad has happened in your life, something bad you have done doesn't change that you are the temple of the Lord, doesn't change ukuthi wena uyisitha sikaNkulunkulu esiphilileyo. Stop condemning yourself. Amen bazalwane. Ziyeke uloku njalo uzibuka njengento engekho. Uyithempeli wena elingcwele likaNkulunkulu, uyilo ke wena. Forget about former things. Forget about everything that has happened in your life. Forget that izinto ezikwehlela, izinto ezenzile wena. Bamba lento, ngiyithempeli likaNkulunkulu elingcwele. Can we all stand and pray? Hallelujah, bangcwele. I want to make a prayer today. I want us to make a prayer. Uthi funda, zama uqedele lapho. Kunento engifuna ukuyikhotha lapho and then we close. Ngifuna nimbone ukuthi uNkulunkulu, how he works. UNkulunkulu uyakumbhubhisa. Ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo ke. Anyone who tries to crush you, anyone who cries, noma kuthiwa ubani ozamayo, noma kuthiwa umthakathi ongakanani ozama to crush you, God will stand in heaven. Ngizo-announce namhlanje, stop to fight the battles ezingezona ezakho. Wena akunampi ekufuneka iliwe wuwe. Wena stand in the position, hlala wena, hlala phi wena? Ebukhoneni bukaNkulunkulu. Stay in the presence of the Lord. Uma uhlele ebukhoneni bakhe, God fights all the battles, ngoba uma uhlele ebukhoneni bakhe, wena uyini? Uyithempeli elingcwele likabani? LikaNkulunkulu. Uma wena uyithempeli elingcwele likaNkulunkulu, kwenzakalani bazalwane? Anyone who tries to crush you is crushing him. Ingake etho yena ethi ngiyababhubhisa. Ababhubhiswa uwe, kodwa babhubhiswa ubani? Yini eyenza ubone izitha zakho ziwa left and right? Yini eyenza ubone abantu ebememelene nawe, ubona bephelela emehlweni akho? Uyithempeli wena likaNkulunkulu. Yini abantu abakhuluma amagama empilweni yakho, uba ubone lawo magama akhishwa yibona kwengathi a-affecta bona, kodwa awenzi lutho kuwe? Ungiyithempeli elingcwele likaNkulunkulu. If we are the temple of God, a holy temple of God, siyithempeli elingcwele likaNkulunkulu bazalwane. Nansi ngisho le, uma sinjalo kusho ukuthi thini bazalwane? We are the carriers of God's glory. Siphethe, sithola inkazimulo kaNkulunkulu. Abantu abathola inkazimulo kaNkulunkulu bafuna uNkulunkulu. Shuna yamasa. Kuyazwakala bazalwane? Abantu abatholeni bazalwane inkazimulo kabani kaNkulunkulu benze njani? Bafuna uNkulunkulu. We don't desire the things of this world. Abantu abayithempeli abasazifuni izinto zakuleli zwe. But they, oh bazalwane, their focus, their eyes are set on him. Sifuna yena nje. Amen bazalwane. Uma sivuka ekuseni sifuna yena. Uma lithi liyathambama ilanga sifuna yena. Uma lishona sifuna yena. Ebusuku phakathi kobusuku sivuka sifune yena. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, senze njengoDaniel lithi iBhayibheli wathi esewuzwile ukuthi umbhalo ulotshiwe wanyukela ekamereni lakhe eliphezulu. Lithi iBhayibheli wavula amafastela toward the chamber of Jerusalem. Lithi kneels three times a day, wathandaza kuNkulunkulu wakhe njengoba yenzile kuqala. Lithi the way he praised God, wamthandaza njengoba izinto zazihamba kahle noma zingasahambi kahle. He was constant in his prayers. Bapha abantu abazoba constant ekufuneni uNkulunkulu in our times, in our generation, in our season. Abathi kuyehlela kodwa sifuna wena, kuyenyukela kodwa sifuna wena, kuyenzeka sifuna wena, akwenzeki sifuna wena, sidinga wena. Abantu abazothi Nkosi uma ungekho wena ngibina ngifana nento engekho, angikwazi ukusuka ungekho, singashonaphi wena uma ungekho? Uma ungekho ngifana namanzi achithekile anganakubuthwa. I need your presence. Funa uNkulunkulu, funa uNkulunkulu, funa uNkulunkulu. Bamncenga laba bathi hlala nathi, hlala nathi, nanti ilanga seliyashona, hlala nathi, hlala nathi, ungabusashiya, hlala nathi, because they knew ukuthi without him there is darkness. Uma engekho kunobumnyama, uma engekho kunobunzima, uma engekho there is no life. Ingakho umphostoli Paul umuzwe memeza ethi in him we live, in him we move, in him we have our being. Sifuna yena, sifuna ipresence yakhe, sifuna ubukhona bakhe, sifuna ukuyancenga abazalwane ngobubele benkosi ukuthi asifuneni yena ukuthi abe khona phakathi kwethu. Uhambo lwethu uma khona luphephile, uhambo lwethu ume nathi luphephile, ngeke sahamba ume ngekho. Hallelujah. Hallelujah. Sing for his presence. Yinye into engiyicelayo ukuba ngihlale. Uma ngihlale. Asihlali ngoba kumnandi. Asihlali ngoba kuhlaleka. Asihlali ngoba izinto zingasehleli. Asihlali ngoba impilo yethu ilula. But we stay even things are not on our side. We stay even things are turning back on us. Even the world is turning back on us. But we stay in the presence of the Lord. Praise the Lord. Nansi umusho wami wokugcina. Kuliqiniso elipheleleyo. We are nothing without him. Don't try other things. Ngeke zikusize. Zama yena. Uhlala nje ebukhoneni bakhe. Do you know Jesus uyakwazi ukugcina umuntu? Niyangizwa bazala? Mina I'm a son of this house. I was born in this house, House of Christ Family Church. I am an evidence that God can walk with a man. I was young. I accepted Jesus Christ as a life saver. I didn't have an understanding what I was accepting. Angizange ngibe nalo ulwazi ngesikhathi ngimamukela oluningi. Kodwa ngabona ukuthi ayikho enye indawo. There is no other safe place than to be in the hands of Jesus. Ngingakuncenga nawe. Stay in his presence.